Angikwazi ukukuphoqa ukuthi wenze lento eseBhayibhelini, but uMoya oyiNgcwele Amen. Amen. othi wena mase umtholile, ngoba uyazazi ukuthi unxaniwe, uzophuzisisa kulowo mthombo lowo, uzodlisisa kulesinkwa lesi. Awunandaba noma wakho, awunandaba nobaba wakho, awunandaba nomkakho ney'ngane zakho, ngokuba le vangeli itholwe nguwe, wena othola umusa. Amen. Awutholelanga omunye umuntu. Amen. Wena umsebenzi wakho ukuthi wenze ivangeli, ukuthi ulazi ivangeli, ukuthi ukwenze konke uJesu akushoyo ukuze upheleliswe. Isizathu ukuthi sisheshe siphelele uthando nakubantu abaseduze kwethu ingokuba nothando lukaNkulunkulu uyashesha ukusiphelela. Amen. Ithanda iNkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho, nangawo wonke umphefumulo wakho, nangayo yonke ingqondo yakho, nangawo wonke amandla akho. Kepha wena uthanda impahla zokugqoka ngayo lonke inhliziyo yakho, uthanda izimoto ngenhliziyo yakho yonke, Amen. uthanda imali.